esibhedlela udokotela ungitshela indaba ezibuhlungu zokuthi uma wami akasekho emhlabeni. Sesishikilile sizama ukusave impilo kamama in such a way that emalini bekade sengibroke because nomama sihlala emqashweni, umama usanda kulahlekelwa umuzi wakhe. Ngicela ukunitshela-ke ngiphume esibhedlela angisaboni nale ngihamba khona. Ngigquzule komunye ubhuti, Nkosi yami umntwana abantu, ngixolise ngikhale ngimtshela ukuthi ngiyaxolisa, ngiqeda kuzwa indaba ezibuhlungu zokuthi ngilahlekelwe umama, angisanayo umama emhlabeni. Ubhuti abantu azwelane nami bakithi, Nkosi yami. Ngithe mangabe ngifika endlini ngimorosi ngiyakhala, yabona ngakabathinti nabantu ukuthi ngibazise ngalesi simo. Ngicela ukunitshela ukuthi kanti ngilahle i-envelope enama-documents abalulekile, angakaboni ngisho nokubona ukuthi le envelope ngilahlile. Kungena ucingo, inamba engayazi. Mengiliphendula i-voice futhi nakhona angiyazi. Lo bhuti angichazele athi uyena lo kade ngigquzulene naye esibhedlela. Hawu inamba yami usuyithole kanjani? Phela sengithukile ukuthi umuntu ungaqhuzulana naye usenenamba yakho. Athi lo bhuti no, the time uqhuzulana nami after that ushiye i-envelope enama-documents abalulekile phakathi. Ngathi mangabe ngiwavula ngathola inamba yakho kuwona. Ngase ngithi othi ngikufonele. Ngizamile ukukulandalandela ngikubheka ngangabe ngisakuthola. Njoba ngikufonela-ke ngiwatholile ama-documents akumina. Ngibonge bakithi, ngimbuze ukuthi konje ngawathola kanjani ama-documents, ngingamthola kuphi, singahlangana kuphi. Athi lo bhuti listen, wena usesimweni esinzima kabi, awukho esimweni sokuthi ungadrive. Ngicela ungitshele i-address lo hlala khona, mina ama-documents ngizowaletha njengamanje. Angimnikeze kubhuti i-address yami. Afike ngempela ubhuti wabantu endlini usezongilethela ama-documents. Mengabe ufika ngisesimweni esinzima, ngisesimweni esimbi, angiduduza ubhuti wabantu, angitshela ukuthi naye kade kulesimo ngonyaka odlule kushone uma wakhe. Bakithi ngizwe ukududuzeka, yabona ngiyabona umuntu esesimweni esifanayo naye. Uyabu-understanda lo buhlungu lobu engidlula kubona. Ngicela ukunitshela-ke ukuthi ubhuti wabantu during the week kusa-organize noma kusaplanela umngcwabo ubeka khona lokhu nje evela supportive, futhi ngiyizwa i-support yakhe ngiyifila. Ngicela ukunitshela ukuthi after umngcwabo mina nalo bhuti sasondelana ngale ndlela yokuthi sagcine sesithandana phela sesijola. Ake ngiyanitshela-ke lo bhuti ukuthi bekade kuyindoda yamadoda, indoda emadodeni. Bengibona ukuthi mangase nje lo abe ubaba wey'ngane zami angabe ubaba oqotho because bekade kuyindoda, hayi mani leya mfana bekuyindoda eqotho, indoda elaziyo ukuthi uthando lenziwa kanjani. Bakwethu bese ngisesimweni la sengizizwa ukuthi ngisemathandweni khona, futhi le ndoda le ekwenza ukuthi urelaxe, athi vumela uthando, vumela uku-experience uthando, uluzwe ukuthi uthando luhamba kanjani. Guess what-ke sengilivumelile uthando, ngase ngijabulile ubhuti wabantu eseguqe phansi ngedolo wangicela umshado, ngavuma. Mangabe sesishadile samuva in together. Simuva in together kuphi? Emzini wakhe lo bhuti. Kumnandi sisakwi-honeymoon phase, zonke izinto zihamba kahle, sisemathandweni ajulile nashisayo. Kwiqiqi kuthela sengikhulelwe khona ingane yethu yokuqala, bengasamtholi kahle umyeni wami, because bese ngiyithola ngilele ngedwa. Umyeni ubese nabangani abaningi, isininini ungitshela ngamajida, uye emajideni, amajida this, amajida that. Man, izinto ayisahambi kahle kulo mshado. Ngimhlalise phansi umyeni wami, ngimchazele ngithi ayingeke myeni wami, mina nawe kumele ngabe siyasondelana kodwa ngibone ngathi siyaqhelelana. Are we okay? Ikhona yini inkinga esinayo? Siyini ledlula kuyona? Kwenzakalani? Why myeni wami ungasahlala ekhaya? Sengihlezi ngingedwa, ngiphethwe yi-pregnancy lana, ngihlupheka ngedwa, ngizabalaza ngedwa, ngisenkingeni ngedwa. Kwenzakalani? Are we okay now? Aphendule kumyeni wami, ngiyaxolisa umuntu wami, ngiyaxolisa kakhulu umuntu wami. Inkinga yami ukuthi ngine-stress engibhekene naso. Bengingafuni ukukutshela sona noma ngikuthwalise ngaso ukulesimo lesokusona. Kodwa sengihluleka ngisho nokukubheka emehlweni. Ngihluleka ngisho nokukubheka emehlweni ngoba ngazi ngizokubukela ubani kulesimo lesengibhekene naso. Futhi on the other hand angifuni ukukustressa. Angitshele kumyeni wami ukuthi lo muzi le ngihlala kuwona engitshela ukuthi umuzi wami
Kwakuwumuzi mina engikhulele kuwona umama ehlala khona. Manje inkinga la ikhona lo muzi lo ihlobo zingivukele zithi le i-family house. Umina kuphela engibenefitha kule family house. Zifuna ukuthi le family home lena irentiswe ukuze kutholakala imali yerenti sonke sishare. Bathi all people must share. Kungabi mina kuphela obenefithayo. Bathi inyanga ethizeni izothathwa ubani imali ngenyanga ukuthi ithathwa ubani sishintshane kanjalo. Manje inkinga yami angikwazi uku-applyela i-bond because ngi-blacklisted. Ngoba izimo zomsebenzi zike zangibhedela at some point ngakwaleta izinto ngathathelwa ini so I'm blacklisted, angikwazi uku-applyela i-bond. So i-stress sami ukuthi njengoba nginomntwana omncane, indodana eza ezweni, inkosana yami ezwa ezweni, izohlala kuphi na ubaba wayo esahluleka ukuyithengela ikhaya? Ake ngimtshele kumyeni wami ukuthi because sishade out of community of property, ukuba blacklisted wakhe akungi-affect mina. So ngicabanga ukuthi mina angi-applyela i-bond ngibone ukuthi bangangi-approve yini. Mhlampe-ke singamuva in lapho sehlike i-stress sikwazi ukuthi sihlangane mani siqoqane sibe umndeni. Hayi ngempela-ke uthengekwe umuzi omusha. Ake iy'ngane zethu ey'mbili zazalelwa kulowo muzi zombili. La ngithi khona iy'nkinga ziphelile. Kanti akunankinga ephelile la, iy'nkinga zizoqala phansi, iy'nkinga nje zizoqala. Umyeni wami-ke ngicela ukunitshela ukuthi sesiney'ngane, ungishiya ngedwa, ngibhekene nengadlangadla yokukhokha i-bond. I-bond ingihleli la, ingihlele emahlombe. Ingihlele emahlombe, ngangithi ngibale kahle ukuthi mengikhokhela i-bond, umyeni wami uzothenga igrosa, umyeni wami will take care of kids, will do this, will do that, mina ngikhokhela i-bond. Guess what-ke sana, umyeni wami angitshela ukuthi because i-bond le njengoba shade out of community of property, if kuyenzakala anything empilweni umuzi kuzosala kubo wakho, angeke ngikwazi ukukhokhisa isikoloto se-bond. Umyeni wami ekudleni ubekakhipha 2,000 rand, athi angazi wafunda kuphi i-research ukuthi umndeni of 4 uthenga igrosa ka-4,000 rand. So bekakhipha 2,000 rand, athi sikwi-50-50 relationship, u-2,000 rand omunye kumele uphume kuwena. Hey bakithi, ngixinekile-ke mina phela because I need more. I don't just need u-4,000 rand la endlini. Iy'ngane ziyadla, ziyagqoka, zinjani. Yena ukhipha imali yokugqoka kanye mangabe ebonasile for abantwana, athi asithengele abantwana iy'mpahla lapho nazo zonke iy'dingo. Ngicela ukunitshela-ke inkinga enkulu, angisho siyasebenza mina nomyeni wami. Mina ngithi iy'ngane y'hambe ziye e-creche yiqala ukufunda. Umyeni wami uthi i-creche yokwenzani? Asilandeni uDoris ohlala emakhaya isihlobo sakhe azohlala la agade iy'ngane zoqala ukuhamba isikole mangabe sekufanele sekufika isikhathi sesikole. Ngeke ukuthi iy'ngane ey'ncane kangaka zizokhokhela u-3,000 rand each, khokhela u-6,000 for into ezofika ihambe iyolala lapha e-creche iphinde ivuke mase kukhokha u-3,000 rand. Manje mina inkinga yami lesihlobo lesi kade ethi asilandwe emakhaya uDoris. uDoris ulinuku, akagezi usuku lonke. Athathe isinqa sakhe esingageziwe asipaqaze kusofa. Usofa uyonuka isonto lonke mangabe kade evakashile. Endlini kuhlangane kushunqe kunuka isinqa sikaDoris ogeza ngoba nake seyolala. Uyabona ekitchen mangabe kukhona uDoris lisuke limapeketwane. Iy'mbuzane isuka zibhuza zithi bhu. Angisayiphathi-ke ikamero yokulala leli alala kulona yena. Into ayaziyo ukuvuka ekuseni esanohlakahla engakagezi ashaye i-black, aphuze utshwala bamadoda. Ushaya i-black uDoris, akadlali ney'ngane. So lo muntu loyo uzoyigada kanjani iy'ngane zami ey'mbili? Kusho umyeni wami ukuthi akulanda uDoris azogada la. uDoris yena ukhule naye, uDoris nje uqotho kabi, bekabagada egada iy'ngane egcekeni. uDoris uzoyigada ley'ngane lezi, akalanda uDoris eze la. Hayibo Jesu Maria ma, into engizoyithini-ke le? Sengiyasafarisha-ke mina sengikhokha u-6,000 we-creche because angiziboni nje ngihlala noDoris. Uyadlaphazisa uDoris, uyakhuluma, usume efikile, usuke esazi omakhelwane, usuke senesoka lokomakhelwane, usuke eseqomile, uhamba eseqomile uDoris mangabe ela. Ukuthi isoka usuke selithole nini, usuka nje sekuney'ndaba, sekuney'ngxabano emphakathini. Ake bakwethu ngiyakinyeka-ke manje, ngikinya installment, ngikinywa u-6,000 wey'ngane, ngikinywa ukuthi igrosa, ngikinywa ukuthi nje izidingo eziningi sezingihlele emahlombe sey'bhekene nami.
La engadinwa khona ngaqhuma, ngacishe ngasakazeka, ngacishe ngashona. Ngadinwa ngaqhuma ngasakazeka, ngithola ukuthi umyeni wami uqamba amanga uma ngabe ethi leya ndlu leya wavukelwa yihlobo. Indlu leyana akukaze kube yi-family home. Indlu yakhe leyana ayithenga. Njengoba esemuve ini lana, indlu ufake iyiqashi. Iyiqashi izona ezikhokhela ibhondi yendlu yakhe. Ngadinwa kwathi angilume insimbi, angazi kwathi angilume ini, indlela engangidinwe ngayo. Umyeni wami akekho blacklisted, eyakhe imali uyagalavanta, uyidle ematshwaleni. Ngathola ukuthi unohide ley'ntombi ngale ngaphandle, ubhuti madlisa umyeni wami. Ngathola ukuthi ngishade nomuntu engingamazi, ngishade nenyakanyaka, ngishade nenkanyamba yento. Inhliziyo yami iyaphuka-ke manje, yacwila emafutheni. Ngicela ukunitshela-ke ukuthi ngicabange-ke manje, umoya wami uphukile-ke, ngilimele-ke manje. Into engizoyithini le? Ngicabanga ukuthi into engizoyithini le? Into engizoyenza kanjani? Ngiphuma kanjani? Ngidlula kanjani kulesi simo? Usilungisa kanjani lesi simo? Umuntu okuqambela amanga ngayo yonke into, ushade nomuntu ongamazi, usilungisa kanjani lesi simo? Uqala kuphi ukusilungisa? Sikhona yini isizathu sokuthi ulungise le simo? Ngathi mengihleli phansi sengiyicubungula, sengiyi-analyze lento le, ngabona ukuthi lo mshado lo awukaze ube khona kwasekuqaleni, awukaze ube khona kwasemandulo. Lo bhuti nje uyitholela indawo yokuhlala la kumina, uhlala lana ahamba ayoyiphilela impilo yakhe ngokukhulu ukukhululeka le ngaphandle. Ngicela ukunitshela ukuthi ngavala umlomo, ngathula ngathi du, ngangambuza lutho, ngafaka umuzi wami kwimakethe, ngathengisa umuzi wami. Uthe uma ngabe usuthengiwe umuzi, ngamuva in, ngathenga omunye omncane engizo-afforda khona ibhondi yakhona. Ngamuva ini kulo muzi ney'ngane zami, ngamtshelanga. Kwathuthwa nje yena usegalavanteni, afika ama-truck adulusa, kwathuthwa. Kade ngiplana ukuthuthwa nje, yena akazi. Sengimuve ini-ke emzini omusha ney'ngane zami, useyabuya ntambama egalaventeni, useyafona ukuthi hawu maka-Enzo, kwenzakalani? Ngafica lana kukhona abantu abasha bathi asisahlali la, umndeni wethu awusahlali la, umuzi siwuthengisele bona. Ngimtshele ukuthi baba ka-Enzo, lalela lana, nje ey'nsukwini ey'ngengaki uzowathola amaphepha e-divorce. Kuphelile phakathi kwami nawe, angisafoneli lutho ezokuhlanganisa nawe, usungihlumezile kwanela, ungiqambela amanga, walolu thando lolu belu-based emangeni. Kuphelile phakathi kwami nawe, angifuneli lutho, uzothola amaphepha e-divorce. Ngithenga umuzi omusha engizowu-afforda, ngikwazi uku-afforda impilo because iy'koloto bezingihleli la, nawe ungangisizi ngalutho, uyindoda nje yalutho empilweni yami. Athi ubaba wakhe, athi hayi maka-Enzo, ukuthi nje I was going through a certain phase, bengakwazi ukukuchazela because nami bingiphathisa amahloni lo phase njengendoda. Ngicela sibhekane nale phase ndawonye njengomndeni. Ngicela maka-Enzo ungiphi i-address sizokhuluma, singahlukani maka-Enzo. Mina nawe sidalelweni ubambo lami maka-Enzo. Ngiyakuthanda maka-Enzo, uyabona nje nendlela esahlangana ngayo, uyabona ukuthi mina nawe sahlanganiswa uNkulunkulu, sahlanganiswa amadlozi. Ngiyakucela maka-Enzo, ngicela maka-Enzo siyilungise lento, asiyilungiseni maka-Enzo lento, ayilungile. Mina nawe siyindoda nomfazi, kumele sibe ndawonye. Engasadabukisi ubhuti wabantu engincenga, ngama emagameni ami ukuthi mina into eyangihlanganise nawe iphelile, angisafuneli lutho oluzophindela ingihlanganise nawe. Ku-over, ngidelile wena, ukwenzile okwenzile, ngidelile. Awusiyo nje indoda eyi-type yami, awusiyo nje i-types yami, ayikho nje into engayihlanganisa nawe, ayikho into engingayenza nawe. Ngiyabonga ukuthi uthando luphelile, amehlo avulekile, angazi ukuthi ngangilethe yini esihogweni esifana nawe. Uyindoda nje engandoda yalutho. Hamba uye kuhidehide lwentombi zakho, uhambe uyophila nazo impilo, uyoqhubeka nazo impilo. Mina ngeke ngikwazi ukukubekezelela. Kuphelile, ngikusho nje ngomoya ophansi, kupholiwe, kuchiliwe. Ngicela ukunitshela ukuthi emva kokuhlukana nobaba ka-Enzo, ngaqhubeka impilo yami, sengifokhase ey'nganeni zami. I-happiness engangiyifake ey'nganeni zami, ngitshala i-happiness, ngiyifundisa nokuthi umuntu wesifazane uphatha kanjani. Uma ngabe uyindoda yekhaya, uyawumela umuzi wakho.
Uma ngabe nje uyindoda yekhaya uyawumela umuzi wakho, umtreat-e kahle umfazi wakho, uba-treat-e kahle abantwana bakho, uy'misele. Ngiyazi ukuthi sometimes emakhaya la ekushadwe khona sikhula sinikeza iy'ngane isithombe esimbi ukuthi emshadweni ku-toxic, emshadweni kuyaliwa, emshadweni kuyaxatshanwa, ubaba uhlukumeza umama, umama uhlukumeza ubaba, emshadweni nje kujikijelwana ngamabhodwe. That's the image esiyiplantayo ey'nganeni zethu. Asiyiplanti i-image yekhaya eli-happy. That's why uthola ukuthi abantwana bethu bakhula nabo behluleka ukuthi benze amakhaya abo abe-happy, babe nemindeni ejabulile. So right now i-focus yami i-focus ekutheni ngifundisa abantwana ukuthi umndeni uyakwazi ukujabula. Nje ngibabeka esithombeni, ngibanikeza inqubekela phambili, and because I only need happiness, I only want happiness empilweni yami. Family, ngizosibeka lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. Ningakhohlwa ukuthi thina njengebhazi sithathe incwadi kaMatikuletsheni ebizwa kuthiwa Impi Yabomdabu Isethunjini, It's a Zulu novel, sayishintsha sayenza i-movie. Ningakhohlwa-ke nje bakwethu ukuthi mangabe umfundi wakaMatikuletsheni iyatholakala le movie, ungayithenga ku-WhatsApp. Mangabe uthisha ofisa ukusi-invite esikoleni sakho, siyafika futhi nasey'koleni sizodlala le movie ey'koleni, abafundi basizakale, ba-benefit, abafundi bafunde. Ikhona ku-WhatsApp, ungasixhuma ku-WhatsApp, inamba ithi 079 337 2464, 079 337 2464. Ningakhohlwa-ke family ukuthi nihambe niyosifollowisha to all social media platforms, Buzz SA. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu kwanamhlanje. Siyolala ibone ney'tori ney'landelayo. Siyanithanda kakhulu.